your Lazarus will come out. uLazaro wakho uzophuma. One income is no longer enough. Umholo nje owodwa waneli. So you must create some means. Fanele uthole indlela zokwenza Play imali. some stokvel. Dlala istokfela. Trade if you have to. Buy shares somewhere. Do something. Yenza noma yini ukuthi kungene imali. Father, we are waiting on you. You are my provider. You are my source. And after that, I heard them testifying that you meet the needs, you meet the budget. You are the God who does not disappoint. You are the God who does not fail. Lalela wena. You would sleep, nothing happened. When you wake up, nothing happens. If there has change in the spirit, so put some effort, sister. If you have prayed, Uma usuthandazile, heavens are giving you whatsoever you need. amazulu akunikeza noma ngabe yini oyidingayo. Open your ear Wena vula indlebe to yakho. hear what the heaven is saying. Uzwe ukuthi izulu lithini. Read the Bible. Funda izwi. Listen again to our messages. Mase ulalela futhi injumayelo zethu. Something will tell you. Kunento ezokutshela. Fresh idea will come. Amen. Amen. A brand new idea will come. Kukhona okusho kuzofika nje engqondweni. And rise and go and do it. Ebese uyasukuma uyokwenza. La esontweni, people, they don't support you. Huh? Even ourselves, we need support. Uthi la esontweni abasupportana uxhaswana nathi sidinga uxhaso. We all need helpers, isn't it? Sonke siyabadinga abasizi. So I will help you if you are willing to help. Ngizokusiza na uma ufuna ukusizwa. Ukuyisiza. Praise the Lord. It's not all of you who are going to have a supernatural encounter. Akusinthina sonke esoba nje nomangaliso. Amen. Amen. To most of us, our miracle Abaningi bethu imangaliso yethu is based on what we have heard. We are told, ilelela kulokhu esikutshelwe kona. and we want to do. Sahamba sayokwenza. Are you with me? So if you are willing to do nothing, Uma ungafuna ukwenza lutho, you will enjoy nothing. akukho futhi okuzokujabulisa. God does not bless lutho. uNkulunkulu akayibusisi lutho. Bless the works of your hands. Ubusisa umsebenzi wezandla zakho. And abekade akushada lo bhuti faka inkomo. Ngoba ngelinye ilanga uzothuthuthi. Ngisho sehambile. Avela khumbula amehlo inkomo Mrs. Umuzi wecule ethi ngiyekeleni ngihambe ngiye ekhaya. I mean, like a shame, what you get is what you see. The uzoguga wethu. No, what you get is what you see. Put some. Faka umfutho. Abanga usukompita nomuntu ngomkhaba. Indoda ngabe nomkhaba. Nawe ngabe. Hey. Angazi nami sifika kanjani na kodwa nje. Usuthi ayisengihlalela nje uthi uma weyingane.
mase kunjalo kucaca ukuthi usabhekene nale. Put some effort phela. Kunuke kamnandi nasendlini. Hey angaze sifika kanjani. Kodwa kunuke kamnandi nasendlini. Kungabe methi awuthathe ukuthi ikhafu. Komthandaze engazosebenza. Athi ngiyafuna ukubuyela ekhaya. Hayi kodwa Jesu awu Jesu. Hey Jesu hawu kodwa Nkosi yami. Muvule kamereni uhlangana nempi ibutho la kaZulu. Impi ikamera lakho sisalinuke kamnandi. Kukhona ozongena engekho. Ngoba khona ingilosi awu nami ngashaya isigama mothi khona ingilosi. Umzalwana kaChathi. Are we together bazalwane? Ispace sakha sishaye kunuka kamnandi. Yabo lento yakho yokufuna ukuswenka masuphuma kodwa ikamereni kunuka. Uzohamba nalo leliphunga, you will be smelling even wherever you go. Uzonuka yonke indlela oyihambayo le. When people they are meeting you, Abantu uma behlangana nawe, you will be smelling bad. uzobunuka kabi. Because you want to deceive everyone when Ngenxa yokuthi ufuna ukukhohlisa wonke you umuntu. jump to the shower, you go and iron your clothes and you put and then you run. Ufuna ukubuya kahle phambi kwabantu. Your bedroom is very important. Ikamero lakho libaluleke kakhulu. Look at your neighbor and say your bedroom must smell good. Must be clean. Angayi imali yokuthenga upende thenga ihendi endi washa indonga. Your bedroom must look. Ikamero lakho libe lihle. I'm closing. Sengiyavala. I'm closing. Demons love dirty places. Amadimoni ayithanda indawo engcolile. Demons operate and excel in dirty. Amadimoni enza ikahle kakhulu endaweni engcolile. That's why there are kind of spirit that are called dirty spirits. Ingakho kunemoya ebizwa ngemoya engcolileyo. Dirty spirits Imoya engcolileyo will call you. izokubiza. That's why we'll find you so beautiful, so handsome. You dress up so smart and go to a dirty shisanyama. Yikho sikubona umuhle ugqoke kahle uhambe uyeshisa nyama engcolile. Uthi ama wings akhona femnandi. Because dirtiness is your friend. Ngenxa yokuthi umngani nokungcola. How do you eat where there's dirty water running under your feet and the tables are dirty? Uqala kanjani udle endaweni la kugijima khona amanzi angcolile? It's because the man or the woman, the owner of the business, is using dirty spirits. Ngenxa yokuthi lo mama o lo baba osebenza lapho usebenzisa imoya engcolile To call customers. ukuthi abize ama customer. And the customers who are familiar with dirty, Abathengi abakujwayele ukungcola. awusho nje ekhaya ucophoza inyama kusawoti. Hayi mnandi yona. Hayi. Lesimpukane. Umjondolo wakhe unuka uzamlandela man. Ufaka utapeti wakho utapeti. Yazi utapeti angithi? Niubiza ngani? Umata. Kube clean emjondolo wakho. Angithi isimo sesathi ngisemjondolo angithi? Akube nenkazimulo kubi khona. Kube clean kukhanya man. Kunuke kamnandi. How?
Uma libalele njengoba kuyisummer kuyi-winter now, the day one day you wake up it's hot. Now we are looking for your summer dress. Uvuke ngelinye ilanga uthi ubheka ingubo yakho My libalele. sins were higher than a mountain, when the Lord sanctified me. Arise, O Jehovah, and let your enemies be scattered. We know that you are not there yet, Siyazi ukuthi awukakafiki laphayana. but where you are, Kodwa la usakhona. okay, let me help you. People who are watching us online right now, Abantu abasibukele online. they can never tell this is a tent. Abakwazi ukusho ukuthi leli itende. Ababoni. They can't. Others will be saying, is this a tent? No, but they say the address is what? It's in a tent. Bayabuzana ukuthi ngabe itende leli. And without pride, we are the first ones Thina nje in South sangabokuqala Africa eSouth Africa to have a tent like this. ukuthi sibe netende nje. No, without pride. Asiphakamisi. This goes without pride. Akukona ukuyiphakamisa. Where you go, wherever you go, you see tents like this, setting up like this. Uyawabona amatende afana nalawa. They saw, they learn, they Bafunda. copied. Bakopela. Because of the same attitude. Amen. Where you are, La okhona irrespective of the authority, the title deed, the whatsoever, noma ngabe kunegunya o itayitela or whatsoever issues. noma ngabe yini But where you are, it must be what? kufanele kuhlanzeke la ukhona. Are you with me? So now if you are in Umjondolo, understand this is Umjondolo. Qonda na ukuthi umjondolo lo musa hlele emjondolo. This is Umjondolo, bazalwane. Yes, it is. I told the other day, the RSTV, they came to do their show. Where? Here. But this is our studio. Abama TV bathi bazoza bezokwenza ishow. Bayenza. Bayenza. But if you are in Durban, this is our studio. Yeah, I'm John Doll. I am saying to you, irrespective of how much you have, how much you don't have, but let the glory of God come. Ngithi kuwe noma ngabe unamalini Cleanliness inkazimulo kaNkuluNkulu is, ayifike. and cleanliness Ukuhlanzeka is next to godliness. kuseduze nobuNkulunkulu. Sanbonan. Let us stand on our feet. My time is up. Iqiniso ukuthi most of the things that we wanted God to do and we thought God has not done, God has already done it. But mina angikwazi ukuthandaza, put some effort. Ngisho ngayikhohlwa yonke intshumayelo namhlanje, kodwa ungakhohlwa ukuthi what?
put some effort. I will put some effort. Abantu abangithanda, put some effort. Bathande kuqala. Benze njani? Love people first. People, they don't respect me. Respect them first. What are you doing? I'm putting some effort. Lento ofuna ukuyibona in your life happening. It is happening. It's just waiting for you. Are you with me? Increase is there. You know, we went to attend another meeting yesterday. No, Babu Ngongo was invited. Sambile saya kwenye umhlangano izolo noBamnqongo. You know, I was so blessed. Ngibusiseke kakhulu. Blessed. I was so blessed. Ngibusiseke kakhulu. When you hear somebody testifying of small things. Sizwa umuntu efakaza ngento nje encane kakhulu. A multi-millionaire. And on 1997, you see this picture. What you see, ngicela nifake ithombe zami. Athi bukani, this is Trump. That was 1997, the first time I came here. Look at me then. Wabakhombisa isithombe sika 1996 efikile kuleyo ndawo. But look at me now. Wathi ngibhekeni manje. The same word is preached here. Lelo zwi lelishunyayelwayo lapho. Has made me to have more than enough. Lingenze nga nokuchichimayo. And much abeg. No munyuchi. Now I am a CEO of the mine. Omunye uthi sengiphethe ezimayini. CEO. Then umesekhulumuthi. The prophecy was released here 10 years ago. Uthi isiphrofetho sakhulunywa kule ndawo eminyakeni eyishumi edlule. La kungaprofethwa khona njalo abantu bakhona bayithatha iprofeto. Bayibhale phansi. It was not prophesied to him only. It was a corporate prophecy. Wangaprofethwanga kuyena yedwa kodwa kubo bonke abantu ababekuleyo ndawo. And one took the prophecy. Lena yedwa wasithatha isiphrofetho. And over years, Emva kweminyaka is touching this and touching that, touching this and touching. By the end of the day today, that prophecy has become a reality. leso siphrofetho leso sesenzekile. Now the group of people who've got shares in the same mine, Kunabantu abanamashare kuleyo mayini leyo from church, abasenkonzweni. because somebody kwathiwa you will be blessed and become a blessing. Ngoba kunomuntu ekwathiwa kuyena uzoba isibusiso uzobusiseka. And then wangahlala phansi. Akazange ahlale phansi. Eh? Amen. Yo. And I'm looking, hey, this man is busy telling others, don't forget where your first blessing came from. Uthi utshela abanye uthi ungakhohlwa ukuthi isibusiso sakho sokuqala siqhamukapi. Angithi nina niyakhohlwa nini? Nina phela? Nina nenze njani nini? Niyakhohlwa. You easily forget. But my message to you today, Umyalezo wami kuwe namhlanje uthi put some. faka nje umfutho. I was blessed by a testimony Ngibusiswe ubufakazi of another man, the white benye man. indoda. He says, you are so poor. Wayehlupheka ngendlela exakile. Yamani umuntu noma ese-rich kodwa ubone ukuthi hayi lo. I will call him. He will come here because he said he's a president of Bidwinstein network here in South Africa. Ngiyombiza nje ngelinye ilanga ezelana.
because I know the offices. ngoba ngiyawazi ama-ofisi la asebenzela khona. But Ngongom, would a brother in the church, Uthi ubhuti ebandleni when he wanted to start a business, ngalesikhathi efuna ukuqala ibhizinisi and I'm going to give you 5,000. wathi ngizokunikeza nje u-5,000. He gave him what? How much? And ngaleso sikhathi, and he was dating a very good girl. Ngane kaMfundisi. Amen. Where date abazalwane? A good girl. Uthi ngabala i-rent. Actually uthi i-rent was 3,200. Uthi i-stock almost 1,500. What to girl, you can never take this money and use it ngaphandle kokhipha kweshumi. Uthi ngathi, but le mali ngiyiboleki. Ngikhipha kweshumi emalini enjani? What otherwise you will see what to do, see how are you going to do it, but 500 rand out of this money must go to the altar. Hey, I'm in trouble here. And already, Gwiloniam sang short on Homalin. Of 500, less than this, 500 rand low. Uti, I gave it. After giving it, God connected me to somebody who wanted more than what I could give in their business. Emva kwalokho uNkulunkulu wangihlanganisa nomuntu othile owayidinga okukhulu engangikudinga ebhizinisini. And then he helped me. Wangisiza. Ngasupplier, watenga, wabuya imali, yaphithizela imali. One is pity semali because he understood a principle of what? Tithing. Waqonda nje umthetho umyalelo wokutitha. But today, my tithe, I don't say it in numbers. While it was thousands and hundreds of thousands, I used to tell. But today I don't tell. Manje ishumi engilethayo ayisabaleki. Business ilini, packaging. What business is doing? Packaging or plastic. Listen to this. I went away. Melancholy office space. This man started doing plastic. Ama. Yes, plastic. Uhambe la emva kwesitolo la ufike ubabuza ukuthi nje wabe kuthenga ama-fried is ilokhuzana bakhokha malini. Uthi uhamba ufuna indawo nozowathenga khona cheaper and ubuye ubhithe laba ngo-5 rand noma ngo-2 rand. Angazi ukuthi ngiyabuka waliqala ngaphandle kwemoto. Ngathi ngiyabuka ke sengiphathele no plastic weJesu. Your problem, you are too high for your level. Too high for your. Uphakeme kakhulu kunezingo kulona. Bebengezwe. Thank you. Nzakho abazalwane. No, don't be too big. Mla isutshala abazalwane. Ayisusela amavazi nalo sisi. Dayisa yabo amavazi. Lo lesitsha lezi no Popeye itendi lezi. La eMayville la akhiwa khona. Piu. Go there. Thenga amavazi wafaka eKalpotini. Singene emateksini akona iKalpot lakhe. Hey lapha abantu abana. Funa ukufunda kwesinye isikhathi ukuvala indlebe nje. Kubantu abangcono kodwa sibanga nawe itaxi la uzozenza ngcono ngami. Lalela ke sathola ukuthi ama-customer awekho la eThekwini. Sasho Vemarisburg amaKalpot.
Thenga eMayville, wehle eTaxini eMayville, suke eMayville namakhalipoti, uya emaTaxini aseMaritzburg, nakhona uqukula ini. Wakhona nje emva ka-driver futhi uzukhukhumale, uzizwe ukuthi yes, I'm doing it. Awukabikho WhatsApp no Facebook no TikTok. Sashutha ngecamera. Lama camera la amadala. Thenga amavazi ngwamisa ulayini. Clip clip icatalog yami ngoba eyasa store izongijumpisela. I have to create my own catalog. Fake exercise in kwi-file yabona le safe. Pack. Ama-customer afika azokhetha ini ivazi amese kuyafona hayi kwi-cellphone kwi-landline. Bebe ngakutholanga njalo abakutholanga. Sifuna unamba bani? Uhambisa ama-order. Ngetekisi amateksi awu-3. Hayi kukude kabi nje emhlali ukuthi ngalanda amaqanda. Wenzani nje ngoba nanka amaqanda ayadayisa la emhlali. Wenzani? Nazi inkukhu amachwana ayadayisa. Ungacabanga nje ubukhuphe kunegceke kini noma kwakho. Ngikhuluma nini sizwe? Alike igceke. Lenzani? Kufanele ukuhleli ukhusha ukhula. Nakhona kuze ukhula liphele kumele uqashe abantu. Mnjalo mina ngizwana nezilimi. Unegceke engabe wakha kulona ihoko. You are too special for yourself. Wena futhi mekuthiwa nje khuluma ngepoverty khuluma ngomngane wakho nje omkhulu nje into eyithandela yona nje. Lokuthi ayikho imisebenzi, ayikho umsebenzi ukunuka yini. Ikhande. Umsebenzi uma ungekho wenze njani? Khanda umsebenzi. Bazalwane, thina ilokuzana kuphela singayidayisanga, ama drugs kuphela singawadayisanga. Ngazi kahle ukuthi mekule uma kumgqibelo nje ebusuku ngizoke ngalali nje iZayoni. Lapha kasi zifika izona izofuna inkukhu seprofitile phela. Azathi yazi kodwa kuba ngiyakwazi ukubatshela laba prophet uthi ake niba prophet inkukhu phela njalo nje bekumgqibelo. Isithunywa message sifuna inkukhu ngo-3 ekseni. Batshana uthi hayi bathi siyaxolisa ukunivusa ngithi anginankinga. Ningangivusa noma ngoba inkukhu kumele yenze njani? Idayisile. Funa ngcono ngoba ngikhuluma ngento engithi eGoli noma eMpangeni ngase ngikhuluma la ka C488. Ubuzo umakhelwane la kuMatikulu Road. Ubuzo umakhelwane ukuthi ngayidayise ndobhoti inkukhu. Uzokutshela ukuthi inkukhu ngayidayisa. Ukuthi indawo ayikho lamachana mina elala ekitchen. Ekitchen endlini. Khalipotini base babasela isiketekete wafide evuka ekseni wakhiphe nicely inkukhu yakhona. Sayidayisa. Imnandi imali yakhona. Wena wenzani? Ngizolala ngivume. Come on bazalwane. Your miracle is here. And your miracle is endlebeni. And be willing bazalwane. Amen. Mhla ka 2, 3, 4, 5 and 6 ka June beka 1500. Beka malini? Beka malini? Akona umnikelo. Abantu abangakhonzi nathi nibatshena u2000. U500 ufakwa yimi, ufakela wena. Abantu abangakhonzi la
How much? Nibatshene nabo beze silwa nokuhlupheka. So besokufundisa ukumixa ama chemicals ukuze wazi ukwakha insipho. I-dishwash engcono kuneyama China nama Pakistan. I-multi-purpose. I-handy end. I-shampoo yokwasha imoto. I-lotion. Ne-bath form. Uzokufunda la ekhaya. Kodwa yena umfundisi akasasenzeli ingane ngo-300. Chemicals. Uzobe onke lama chemicals ahlukena ngithi andadinga ukuthengwa. Umuntu ozoza la ozobe ezofundisa qala uzobe khokhelwa each and every day. Are you getting me? And after that you'll be taught, you'll be told igroup uzoyithatha ama chemicals will supply you because thenga ama chemicals dinga license angithi. Church will supply you mufuna uthenga ama chemicals ukwazi ukuzakhela insipho ufake igubhini bese uyahamba wenza njani uyodayisa. So which means sekuzoba ne Uplife soap, dishwash, Uplife shampoo, Uplife. Awusophin yokwenza nika Dis-Chem. I-shampoo ne uthenga phi hand so uzoyithenga kuphi khona ene sticker sakuphi khona hayi sticker sithandazelwe asithandazelwe sticker nje i-brand. Okay, I'm telling you, do this. Ngisho wena ongasebenzi hamba uyiboleka imali. U5 liter wensipho imalini? 5 liter we dishwash. 100? 160. Buka ke uzodayisa ngo-120 maybe. And still make a lot of money. Mucha nodayisa 200 rand ngendlela esokufundisa ngayo amanzi amahala ngithi. Vuma phela. So amfune umuntu kulonyaka uzothi uyahlupheka. And we'll ask uhlanganiso unomzalwane lapha ngeke nginibone nje nibuka kancane iveni yakhe nehoko la enamasimbe enkulu. He's doing so well. Umzalwane samhlasini hamba ngeveni lakhe awunamaveni awu2 cela amasimbe enkukhu. He's making good money. Ngisho mina njengomfundisi wakhe he's making good. So wake up. Your miracle is waiting for. Hey, biyasho nje. He will teach you how to raise inkukhu and stuff. Those who want to tshala amakhowa will have a program yokunifundisa ukutshala in and make money. Ayatshalwa mina ngilindele lezulu ikho liyatshalwa ikho. Okay, lift up your hands. I'm going now. How? Bengithi ngizoqeda ngo-12 nje. Okay, hayi ngcono washuka ngoma nisebenza njengela. The Lord bless you and keep you. Amen. The Lord shine his face upon you. Amen. The Lord cause you to prosper in everything you do. Amen. Divine health is yours. Amen. Divine favor is yours. Amen. Divine speed is yours. Amen. Divine wisdom is yours. Amen.